Ama-months ekhalenda esinawo njengoba u-12 nje. uFebruary waziwa ngokuba inyanga encane. uFebruary waziwa ngoba inyanga encane. Orlando Pirates kuzoshintsha konke lokho. Ischedule se-Orlando Pirates sangoFebruary si-hectic ngalendlela eyisimanga. Uma usubheka ama-games abazowadlala ngoFebruary, ngempela ungaze uyibuze bazowamanager kanjani kwadlala lama-games lawo. Yebo, uJose Rivero nezakhe kumele benze sure kulama games lawa abazowadlala ngoFebruary ukuthi bayakwazi ukudlala. Bayakwazi ngempela ukuthi bafield abadlali bashaya squad rotation. If you check ama games abazowadlala kulo February, 3 games azobanika inkinga. Game ye-Kaizer Chiefs, one of the biggest games in Africa, the Soweto Derby. Game against the Mamelodi Sundowns izodlala ngomhla 8. Yebo. Cape Town City. The Cape Town City is one of the biggest teams akhona la eSouth Africa. Basathanda kuyishaya Orlando Pirates, so ingayifuna i-revenge ku-Cape Town City. Sekhukhune United isathanda kushaya i-Kaizer Chiefs. Yebo, iyadlala. Ungaboni isathanda kushaya i-Kaizer Chiefs. Iyadlala Sekhukhune United. Yebo, ungayidima as a tough opponent. Golden Arrows isathanda kuyishaya, but ke angifuna ukukhuluma ngayo Golden Arrows. Yebo, I can see Orlando Pirates iwina le game le. But uma subhele schedule lesi, I'm sure Orlando Pirates ikhona ama game ezozama ukwa-postpone. Yabona nje le game eSekhukhune United. Ngiyabona iOrlando Pirates ipostpone le game le eSekhukhune United because izobithi iqala inyanga. Orlando Pirates iyobe ibhekene neKaizer Chiefs. Akekho umuntu ongayilindele leyo game leyo. Akekho umuntu ongayilindele igame yeKaizer Chiefs versus Orlando Pirates. Ama-tickets ase-sold out. Njengoba sikhuluma nje nawo ama-tickets aphelile ey'tolo. Yabo, ngabatshela abantu sabahamba uthenga ama-tickets because le game le izobe imnandi ngempela. Munemali uhambe uyobheja, ufake zakho, ufake ukuthi iKaizer Chiefs izowina noma ufake ukuthi Orlando Pirates izowina. Yabo, but ke asikho lapho sikhuluma ngale schedule lesi. Game yeSekhukhune United izobe iphakathi nesonto. Igame yeSekhukhune United mase kuthi ngeweekend ngomhla 8 February kudlala iMamelodi Sundowns versus Orlando Pirates. Sundowns izobidlala home lapho. Sundowns izowenza sure kahle ukuthi iyayishaya Orlando Pirates ishiye mhlambe nango 6 points. Yebo. Ishiye ngo6 points. So ibheswe premiership kule season Orlando Pirates kwinyanga yaFebruary izobe hectic ngempela. Game yeGolden Arrows. Orlando Pirates izofuna ngempela u3 points kule game le. Izofuna ngempela u3 points. But ke I see Orlando Pirates ikwazi ukuyi-manager le nyanga le. Because uma usubheka abadlali ababuyayo kuOrlando Pirates, abadlali ababuyayo abanjengo Olisanda bayabuya, Olisanda, Olipasa bayabuya. Sibabonile ukuthi Memosele bejima neteam neclub. Singesazi ke indaba zosaling, yabo. Kungidumazile ukubona uLebitso ephuma ekhala kule game le versus Al Ahly because umdlali ubeyikhombisa impela ukuthi ufuna ukubuya kule squad seOrlando Pirates. Engawuthi uthintekile kule game le noMonyane naye akekho mnandi. Yabo, noMonyane akekho mnandi. Wakhishwa na kule game esesiyidlala against the CR Bezuijdad if I'm not mistaken. So ngempela yabo kulimala abadlali right now kusiyona into esidingayo. Yabo kule nyanga siyakuyona inyanga yaFebruary. Inyanga yaFebruary izosithesta as Orlando Pirates. Le nyanga lemele senze sure ukuthi siyayibamba ziyaqina. Because lama game lawo mase ubheka 3 6 9. This is a possible 15 points mase ubheka nje. This is a possible 15 points. Mase senze sure ukuthi siyazama mhlawumbe ukuthola noma 10 points. Not even 10 points, guys. No, not even 10 points. I don't know. But nje mele sizame ukwathola sithole i-majority yalama points lawo. Yebo. It's possible. Singakwazi ukwashaya ama team lawo. But mele senze sure ukuthi mesifike egamini asibi novalo. Siyazi Sundowns intimidating, but right now iyaxhuka. Yebo, iyaxhuka, ibhubisi nje elixhukayo. Sundowns mikorile manje vele defend and Orlando Pirates mikorile ifuna more yalangazelela, ifuna yabo. So angazi bafethu nithini ngale schedule lesi Orlando Pirates. Wangitshela ama comments ukuthi ngabe le schedule lesi sizoyibulala Orlando Pirates, sizolimaza abadlali for ama CAF fixtures noma, because I'm sure ama Nedbank fixtures azo includewa kuleli calendar la kuFebruary kuma games Orlando Pirates. Wangitshela ama comments ukuthi ngabe akhona nama matches azo postpone we Orlando Pirates angoFebruary noma cha, yebo.